ngempela yebo ngibingelela nathi siyabonga ukuthi sithole ithuba ngesixoxo. kusho ukuthini kuwena kwanamhlanje njengosolwazi? Hayi, usuku olukhulu lo namhlanje sivusela amadlingozi azinhlongweni zikaNkulunkulu ukuthi siphile esikhathini lapho sazi ukuthi izolo bekunjani, namhlanje sekwenzekile. Le ndawo isemqoka kakhulu uzulu wonke ngoba isilo sasondini sasuka la sesiboshwa sigibele isikebhe lapha esikhaleni siyaqashela. Ngakho-ke yonke le ndawo ngoba ubuhle bomcabango wavela ibizwa ngokuthi umkhincetwayo. Namhlanje-ke sihlangene lapha ukuba uzoduswa futhi udunyiswe bonke ngokwenzekile nangomzukulu wesilo nomzukulwane osengumntwana wamaphindakele. Uyena owavuselela lapha kithi ngaphezu kwaZulu ukuthi kwaziswe nje amagugu ethu kwaba khona nenqolobane konke lokhu isikhuliso saleyo namhlanje-ke sizokele lapho ukuthi sizokwembula amasiko umfanekiso wesilo oqoshiwe. Sethemba ukuthi sikhumbuze ukuthina ubusuku bethu abe bethu eyisekelo zobuntu. Ngingathi nje-ke msakazi sicela ukuba silibukisise leli gama, singalisebenzise lethi sixholiseni ngoba esixhoseni lokho kwethu siyinyoni emasikweni. Kuhle ukuthi siqikelele amagama sosebenzisa kanjani ngoba lokhu kuhambelana hhayi nomlayezo nje kuphela kodwa futhi nomuzwa ohambelana nawo ungathulubezeka sibiza mina ngumkhosi wesizwe sonke samaZulu nabo bonke abathandayo izulu nabo bonke abaphila impilo ethanda esala phambili elandelwa amaZulu. Solwazi ngiyazi ukuthi kulokhu mhlawumbe ngezizukulwane ezizayo mayifica lomlando kufanele kakhulu mhlawumbe abazukulu mhlawumbe ngathini ukuphawula kwabo. Siyazi ukuthi sekube nento ehlukahlukene phezulu nalomsebenzi wezandla. Hayi, ngithi ngiyacela ukuthi manje sithi ukuthi thuthu mayelana nendlela esenza ngazo noma esenziwa ngazo izinto noma isekelo ey'thile ey'phathelene nathi njengesizwe. Ngakho ngizocela-ke abanamenye imiqondo noma onjolwazi noma usombusazwe noma abobuchwepheshe obuthile ukuthi sithi ukuphakama kunezinto sithi ukuphakama singahlaleli njalo ukubheka ukuthi isithombe esincane sithini sibhale nesithombe esikhulu. Lezi zinto kufanele zingene empikiswaneni ezingenaso iy'mpikiswano ezingasisi phambili. Futhi uma silandela isintu esiyosisa phambili kasivume ukuthi abanye bangenza ngcono kunathi, abanye bangabona ngenye indlela, kodwa semukelane sivume sibheke isithombe esikhulu esisisa kokungcono nalapho sikhona manje. Kohlala abantu becabanga izinto ezehlukene, abanye begqoke ingubo ezimhlophe, abanye begqoke kodwa ekugcineni ukuthi umuntu ogqokile uyahlonipheka. Ekugcineni umuntu wazisa amasiko akhe, umuntu angawathikazisi amagugu esizwe sakhe, uyoza leso sizwe simkhulu.